kwenza ukuthi nginibingelele nginamukele kuzo zonke indawo la kuzofika khona le video. Uma uqala ungena kule channel qinisekisa ukugcinzela usubscribe uzothola zonke izinto esiyiposta kuyona ke le channel. So lokho updates ngazo zonke izinto ezenzakalayo wey'ngane zakwethu. UNdunankulu KwaZulu Natal uThami Ntuli uwine ngamavoti ke angu-41 kwisishayamthetho saKwaZulu Natal ke namhlanje. Kwase ukuthi inkosi uPhathisizwe Chiliza obemele ke i-MK noma kumkhonto wesizwe wahlulwa ke ngamavoti awu-39 njengoba kuzibonela kulezi ithombe. Ukuwina kwakhe ke noma ke ukuwina kwakhe IFP, ANC, DA kanye noma ke ne-NFP bahlanganisa amavoti abo bakha icoalition yahlulwa kanjalo ke i-MK noma ke umkhonto wesizwe. Abantu abaningi sebeqalile ukuphawula ey'nkundleni zokuxhumana bebeka imibono yabo ehlukahlukene. Mina ngifisa ukuthi ngithole uvo lwakho nombono wakho uthi wena ucabangani ke ngalolu daba. Ahlangane phakathi kwi-comment section.